Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Nkosi yami, Mudimo waka. Bingelele bazalwane ubaba nomama apostoli. Ama elders Intshukumo. Ubuholi bonke, inceku nencikazi kaThixo esikhona. Abazane bonke egameni likaJesu. Hallelujah. Ngiyacela nje uzane kulokho okuncane engizokusho. Oyedwa nje ofundayo kodwa ungakhubeki. Ela nje oyedwa bazana ungakhubeki kodwa. Uzobona isizathu salokho ukuthi ngishiso yini. Ngiyacela abazalwane egameni kaJesu. Sengizoze ngiyibizele ke. Cela ukhupha ukuze ngapha sikhona sosheshe ngidlulise nami lokho uNkulunkulu akubele enhlizweni yami. God bless you as you come. Bazalwane kulesikhathi nje sifushane. Sanibonana egameni likaJesu. Molweni. Akhabasaya. Kunezinto ezimbili bazalwane. Inkosi ayibekele enhlizweni yami angidlulise zona. Ngumntwana kaNkulunkulu ngisindisiwe. Ngizalwa ngapha eBhadeni ePaul Petersburg. Alibonga ivangeli. Kunezinto ezimbili bantwana benkosi inkosi ayibekile enhlizweni yami. Angisho zona ke bese ngihlala phansi. Hallelujah. Ngiyakholwa bazalwane ukuthi uNkulunkulu esimkhonzayo uNkulunkulu entabeni. Ngiyamkholwa futhi uNkulunkulu emathafeni. Lokho angudoubt. Futhi ngiyakholwa ukuthi uNkulunkulu ongasebenzisa noma ubani. Futhi ngiyakholwa ukuthi uNkulunkulu ongasebenzisa noma yini. Yingakho mayingena uJesu eJerusalem. Abantu basho hosana. Bakhumula ingubo bayindlala phansi. Bathi abaFarisi, "Hey! Batshele bathule." Uthi uJesu mabeke bathula laba. Nizobona imhlolo eningaze niyibone. Amatshe. Babona abaFarisi bathi sizokwehlelwa inkinga la. Sizobona amatshe emdumisa. Asibayeke. Alibonga ivangeli. Nansi into abazalwane engise kuye egameni likaJesu. Angazi bazalwane, ngiyakholelwa uappointed place. Futhi ngiyakholelwa ku-appointed time. Futhi ngiyakholelwa ku-appointed person. Noma uNkulunkulu angayenza noma ikuphi into. Kodwa abazalwane unayo i-appointed place. Ungazi ukhathazeke wena uthi ayenzeki ngani kanti kwenza ukuthi awukalubeka unyawo lakho in the appointed place. Ngone ngifunda iverse. Ubudade wethu ufunda mfethu. 1 Samuel chapter 10 verse 10. Sukuma ke mfethu. Funda ntombi. 1 Samuel chapter 10 verse 10. Yes. Lapho sebefike khona entabeni. Lapho sebefike kuphi? Entabeni. Kusho ukuthi baba umbuli ayizukwenzeka lento
engakafiki. Funda. Lapho sebefike khona entabeni bheka iviyo labaprofeti lahlangana naye. Mani sisi. Into yokuqala kufanele kube nendawo esifika kuyo. Okwesibili sesifikile khona abantu okufanele sihlangane nabo. Ingakenzeki lento. Jesus. Funda. Bheka iviyo labaprofeti lahlangana naye. Umoya kaNkulunkulu Ntombazane kaNkulunkulu. Inkinga yakho ufuna izinto zenzeke kodwa khona abantu ongafuni ukuhlangana nabo. Bengithi mina khona haleluya. Kuneviyo okufanele uhlangane nalo. Kodwa uzuhlangana nalo noma ikuphi uzohlangana nalo in a appointed place. Funda umuntu kaNkulunkulu. umoya kaNkulunkulu wehlela phezu kwakhe. Bawuvela ukhona umoya kaNkulunkulu kodwa ulinde umuntu afike ku-appointed place. Ulinde umuntu ukuba ahlangane neviyo bese uyehla. Inkinga yakho ucabanga uzoyibamba wedwa. Hallelujah. Funda. Waprofetha phakathi kwabo. Bazalwane ngicela ukubuza kuleli bandla. Kukhona la kubhalwe khona ukuthi uSawuli umprofeti. Akabalwa ngisho kubaprofeti abancane. Wasuka wenzani Mbuli? Wafika kuphi? Khona. Empeleni ngiqonda ukukutshela ukuthi usufike khona. Ungasakhathazeka, sawufike khona. Funda ntombazana. Kwathi bonke ababemazi kuqala sebebona ukuthi bazoba nenkinga abantu abangazizo before ngifike khona. Bangigcina ngingakabuyi khona. Njoba sengibuya khona. Wayisho lo muntu ehlabelela umdanso. Wathi ngiyashisa ngingamalangabi. Kanti kwenza ukuthi sengibuye khona. Mbuli angigcine mfowethu lapha ngoba ngishumayeli mina khona bazosho. Ngisacela ukubuza Mbuli. Emva kube sesisuke khona. Waphinde waprofeta. Inkinga yakhe kuphi? Wasuka. Funda okugcina ke ntombazana. Yep, chapter 19. Yep, 19. Ungafunda onke amavesi la isontweni. Funda u20. Funda.
19 verse 20. Yes. uSawule wathuma The izithunywa same Saul. Kubeka. ukumthatha uDavide lapho zibona iviyo labaprofeti beprofeta Mani inkinga yeyithunywa. Azange lezithunywa awukho umoya woprofeta eyinawo. Kodwa uzozwa inkinga yazo. Yalezithunywa. Funda. uSamuel emholi wabo Uthula uDavid akasho lutho. Funda. umoya kaNkuluNkulu wazehlela izithunywa zikaSawule Hayi intombazana. Izithunywa obana abahlelwa yinto manje. Izithunywa. Inkinga yazo ifike. Wembuli ngeke ngatatisha uMoses, uyamazi uMoses? Uyamazi uMoses? Lo mfonoyo. Wayelusa izimvu zikaJethros. One day wayikhuba sengisho izimvu mina. Inkinga yakhe wafika khona. Tema ifika khona ubona isihlahla. Zanga sibone sivutha before. Wezwe izwi likhuluma esihlahleni. Khona izinto ongeke uzuyizizwe, ongeke uyibone ungakafiki khona. Lalela mfundisi. Abraham hamba noIsaka. Yabuza ingane. Iphi yomhlatshe. Wathula uAbraham. Wathi mntanami esiloko singakafiki khona. Ngoba mase sifikile khona entabeni kasomandla uyanakekela. Okwamanje ayikho. Asikafiki khona. Kodwa sefikile. Hallelujah. Mbuli. Awumembuli sacela ukubuza. Khumbula le ndoda enokho. Le yama-Arab. Tshelwa intombazana encane. Imkhombe ekhaya. Uyafika lo muntu omdala. Ithi nqa kwaNkulunkulu. Anze ukuthandaza. Kodwa there is an appointed river. Suqedile ntombazana. Jesu. Sukuma mfowethu ukhombisa ukuthi angisengihamba. Funda uverse 22 ntombazana. Funda. wayeseya naye eRama wafika emthonjeni oseseko Ubani ke manje uSaul? Kade yagcina uprofeti into kaNkulunkulu. Lokho yagcina entabeni. Funda. wabuza ukuthi bapi oSamuel noDavide na Ingakuphi intshukumo na? Bathi wazi ubuza uthi izoba inini intshukumo na? Kubeka. kwathiwa bheka basenayothi eRama Kubeka. wayeseya khona enayothi eRama Kubeka. umoya kaNkuluNkulu wehlela naphezu kwakhe Awume. Inkinga uyendaweni errong. Kade agcina uprofeti. Kodwa manje la iyakhona. Into kaNkulunkulu yehlela phezu kwakhe. Funda. wahamba waprofetha Lalela ke manje this time around imhlangabeze sezendleleni. Uma yewegibela uMercedes wathi ephakathi waqala uprofeti engakafiki esedla lapha phezulu entabeni wathi shaka mondo roboshna wathi uyangena wathi ribakasha uyimbambe engaka
uyafika. Ngoba into la ekhaya ifuna uyifile useza. Kuzuyizwe kahle. Ukwehle emotweni uzayikhona. Ngafika. Waze wafika eNayothi eRama. Wathi ngaze ngafika. Wathi ngaze ngafika. Waze wafika. Funda. Verse 24. Funda. Naye wakhumula izingubo zakhe waprofetha naye phambi kaSamuel walala phansi enqunu lonke lolosuku nabo bonke lobo busuku. Ngalokho kwathiwa naye uSawulu phakathi kwabaprofeti na. Yathandaza mbulu lento ikisibambe ngelinye ilanga. Ngicela ukuchaza lento yokukhumula. uSawu wayegqoka ingubo yobukhosi. Kodwa manje kuza prophet. Ngoba mawuke wafika nejazi lakho wangena lapha ya uzoba nenqa. Mawungena lapha ya noma ngudokotela uMavuso ukuze ngizwe into yasekhaya njengoba lithi wakhunyulwa ingubo zomkhosi ukuze kusale uSaul indodana kaKhishi. Mbuli lokhu kwenziwa ngama-missionary lokuthi uJesu for social reasons uma benza umfanekisa wakhe esesiphambanweni, that is for social reasons. Jesus Christ was naked. Why? Kwakufanele ubuNkulunkulu bakhe abukhumule uze kusale the man Christ Jesus. Because uNkulunkulu babengeke bakwazi ukumbethela emnqamlezweni. Neyipikili sayingeke ikwazi ukungena kuye. Kodwa wathi ngakhumule ikamasa. Singaya phuma sisuka kuwe singashona sokhala kuba singaya phuma sisuka kuwe singashona phi singashona phuma sisuka kuwe sokhala kuba sokhala kubani sokhala kuba singaka sokhala kubani sokhala kubani singaka Hallelujah. Hallelujah. Sesifike khona. Awuthi umakhelwane uthi sesikhona. Hallelujah. Uthi sesikhona, sesifike khona. Sesikhona. Hallelujah. Ngiyacela siqhubeke nohlelo egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ngiyacela sitetele umpostoli uDladla egameni lika Jesu uKristu waseNazaretha. Amen. Sithi malibongwe malibongwe
bazalwane siphakameni sime ngenyawo sokwamukela umpostoli egameni kaJesu. Sithi malibongwe malibongwe Lengosi malibongwe Siyabonga kakhulu masibikelele umpostoli ubaba nomama egameni lenkosi yethu Jesu Kristu amen. Leadership yonke Intshukumo nabakhonzi bakaThixo bonke abakhona egameni lenkosi uJesu amen. Nebandla lonke lika Jesu amen. Ngiyacela ukuba ngihloniphe nabahlobo bami ngihamba nabo amen. Kafushane siyabonga kakhulu umpostoli isizathu ukuba sibonge to come and minister is for one good reason. It's possible to have a content but ungabi nayo audience, and if frustrate abantu abaningi people with full of content but audience ayikho. Some they've got audience but they don't have content. Still a frustration leyo. You notice when kuthiwa sicela usibizele usenzele izimemezelo ubonke indoda ine content kodwa audience akanayo ithuba nethuba litholayo uyalisebenzisa. But I love this man who understood that the audience, his name is David. Uthunywa ubaba wakho uthamisela abafweni ukudla uyikolwa. Don't try ukuthi ube militant because your brothers are fighting. Mefika fika shukudla wasethola ithuba. His brothers, they try to frustrate him. But Saul afforded him an audience. Now, hence the Bible says, Uma esebulela uGoliath wakhumbula ukuthi audience akusiyona yabo. The audience kababa uSaul. Wayesethi ikhanda liye khona. Am I making sense right there? Number 2, the Bible says, nabesifazana abahamba mntwana oGemani behlabelela inkulo bethi Saul ubulele inkulungwane. But David ubulele 10,000. But the Bible beza to meet King Saul. Ngamanye amazwi, their song was composed for Saul. But inkulo nakulwa ngoDavide. But David conducted himself wisely to understand that audience akuyona yami. The audience ekaSaul. Ngiphinde kodwa. I-audience labo mama abayile kuDavide. Futhi abaqala ukucula leculo. Balicule ngakabi umuntu olwayo nomuntu wemfazo. Kwakuthiwa njalo mebeyolwa. Oh, mama, they prepared to sing the song. Kodwa abazile kuye. Don't allow isikulo lona. Don't be fooled by a song. Oh, ngiphinde itengo because leli kulo is not composed for you. I know people abathanda to hijack audience engesiyone yabo. Oh my God. Because ngaba umbulala kuGoliath. Because your brothers bebe compete now. But ngilobela nini nibadala. Ngoba niyamazi yena.
Mntana Gemane singalingana ku social media. But akulinganwa kuleli ndlela. There is ranking in the kingdom. Kukhona iranki kwi-kingdom. Hence when Paul speaks, usho Paul noma niyazwana bazalwane uthi ngingomncinyane kubapostoli. Akaphiki upostoli bakhe. But akalokho ezama ukuzimpintsha ngopostoli bakhe. The generation that dishonor. Ubona omncane umfana. Ebona endala indoda. But the apostle, how are you, man of God? Again, man of God is your father. Generation of dishonor. Generation of dishonor. Generation of dishonor. Generation that under my titles. Generation that there is no witness in the spirit. Abukho bungqina ezweni likamoya. The generation, no, ngiyamthanda mpostoli uprincess wakafaro. Why identify a content called Moses? Wayibona? Wasehlakanipha mntakamuli. Wabathi anginalo ubisi lwayo. Ingafa ngiyitholile. Ithi baba konke kuyenzeka. Konke kuyenzeka. Khona uYesu. Princess. Ngithole into emanzini. Kodwa anginawo amabele kuyincelisa. Thole into emanzini. Kodwa angilalo ubisi. Ndalo kemani. Ubisi liprovoke ukuzala. Aliprovoke ukuthi utholi. Oh my God, Tabasha. Prasota. Akubona abantwana bakho laba. Because what confirms to have a meal to feed them. To have a milk. Pastor, there were 2 midwives. The whole nation, 2 midwives. 2 midwives. Wonke umuntu usibiza ngobaba. But abanalo ubisi. Imbasa ebolekiwe. Akusiyona yakhe. Borrowed. Pastor, angikhuluma into ezimbili ngihlale phansi. Ngifuna ukukhuluma ngo young Jesus no mature Jesus. Ngifuna ukukhuluma ngoJesu. Lithi iBhayibheli Maria uzokhulelwa. Uzala umsindisi. Uzokhulelwa uzala umsindisi. Wamzala umsindisi ngakusasa kodwa thatha umntwana. Nombuyibuya. Uzala umsindisi. Ngakusasa thatha umntwana. Khona uJesu umntwana. Obelethwa uMaria. Nezambulo. Khona igenge ebhilonga la. Mhlekazi. Khona igenge ebhilonga la. But because ibe mpostoli kukhona abantu ababe exposed in ministry but they are young and immature. Yazobana. Obana kunomuntu nephethe imic akhothi uthanda. Ajuluke imic igcwala amathathu. Umsindisi yena kodwa umsindisi usakhula.
umsindisi usekuma stages. Mphosoni uJesu omncane walahleka, ileader idisappear ilahleki, umsindisi omncane lo thwakaziwe ukuthi wayaphi. Sinabantu abanjalo emasontweni abaziwe ukuthi bayaphi, umsindisi but usaduka. Konke kuyenzeka, konke kuyenzeka, omunye umsindisi njengoba wenza kanjena nje ungadusa abantu abaningi ngokwenza kanje. Umsindisi mesemncane, mntana ogemana ubonanga uthi ingane ayiphatha uhlele esontweni idumisa ibheke phezulu ikhohle ukuthi imike inikwe umfundisi ayiniwanga uJesu. Umsindisi yena kodwa akazi ukuthi fana phathwe fana belonge apha. Sandala mbuyi uJesu omdala uthe mase hamba wabiza abafundi, uyavalelisa mesekhulile, uyaduka mesemncane. The challenge emzimbeni kaJesu sinabantu abangakhulile but abavuthayo, sibathathe sibalethe phambili nalamahlaza akhona kuona wabantu oyingane zesona. Mntakampungosi, listen, sengihlala phansi. Moses utshela uNkulunkulu uthi I can't speak. Ngamanye amazwi, he presented his case. If you define him, usu late, useshile. Wathi angikwazi ukukhuluma. Don't you have your brother Aaron? Ukhuluma kahle kunawe. Kodwa ngidecide wena. Le chaos engakamphosoli uGumede, I chaos yabantu abathi I can speak. Failing to understand that you are good with people but you are not good with God. Because uMoses uhlala noThixo. And njalo ke manje mhla ethi akwazi ukukhuluma akazange asebenzise body language. Akashongo ukuthi wayekhuluma nawe, and God said if you can speak to me, you can speak to my people. The challenge of the generation, they want to speak nabantu kodwa bakhulumi naye. Akukhulunyiswana kufikwa nepulpit, akukhulunyiswana kuhlangwana pha. Hey, I can't speak, angikwazi ukukhuluma. You are too good for the callings of God. You are too perfect for the callings of God. When I was a child, I spoke like a child. When Moses was underage, he was called for multitude. But while underage, he was not called for the few. He was called for the nations. But because the man was still young, and a physical capacity, engenayo psychological or intellectual capacity, la kufanele amule khona uyabulala. Sinabantu emasontweni esithi ungamisi lo mama ngabulala kodwa engaqondile ukubulala, ezama ukulamula. But the capacity
when he was still underage. Mntana oGemani ngimthanda when he was of age. Esekhipha isizwe singaka. Bajaha ukukhipha isizwe singaka bebona umpostoli uNyandeni. Abayazi imaterial esetshenzisiwe. Sidlala ingane ngoba yathola isiprophet etendeni. Hey, yazi ukulula kancane uthathathe umuntu osuka ucula athi akaphatha abaculayo. Ubonakala ngaphakathi la ukuthi usetshenzisiwe uJesu omncane mntaka noGemani wengekasifele. Wezobulawa inhlungu. uJesu omncane wengekayisiphambanweni. Because uma sekhulile mntana noGemani usesiphambanweni akalindi ukuphole. Sibaba bakolele abakwazi abakwenza lento abenzile. It's sponsored by ignorance. Laba mntambuli enibayisa la mhla ilimele ubothani namhlanje bamlimazile unkulunkulu bala ngenzela konke kuhle ngenzela konke. Uyabona umsindisi khona igift kodwa umsindisi usakhula usekwi formation stage. The challenge, you know what? Yini silencer voice yama fathers ama resources. Le generation nama resources. Yase replace ama fathers. Fathers abasena voice. Bathengelwe izimoto nezindlu kwashintsha lengane yabo baba endlini. And to remember in the Bible there was a guy by the name of Micah. Why identify a priest and a father? What we don't have a father, a sin and priest, a sin above. And he called this young Levite from Bethlehem, Judah. What come? Be our father and our priest. The Bible was our month. Then he became like one of his sons. Sebemkhole. Awazi laba banemali mebedliswana kuthiwa badlula kwi-challenge ethize. Laba abahlupheka kuthiwa basesonweni. uJehova kanika abapristi imali. uJehova kanika onyawonhle imali. Safa ukhwenzwa ingane ezingaphendukile ezifike eziphethe imali. Fanele makuphuma isonto ubuze kuyenza inkonzo ihambe kahle yini. Because now he's a priest. Lo mpristi mntaka maGemani lo Jesu wathathwa naye. Kwathiwa nawe esikhambise ebhoyi yolungiswa la. Circumcision. Sinabapristi abagula la. La circumcision. Umpristi yena umsindisi kwathiwa dlula kuSimeon. Simeon zokusiza adile nokhalo. Zokusiza uSimeon. Because ithatha uyihambisa mbuli thatha imike uyihambisa ngoba uma umpristi engasetshenzwanga uthi ehakhe ingane ezilimele esontweni kunyakazela. Because akasetshenzwanga, but he's a priest. But the problem is here. He preached usumana nangokhalo lwakhe, but he's a priest. He's a priest. Sinomsindisi ongakazalandele umuntu. Watholakala ehleli namadoda amakhulu ekhuluma isiHebheru. But Apostle Nyandeni, this verse was derived
from Greek. Athi angikusize nge-content. Bafika uma wakhe nobaba wakhe kuJesu omncane. Bathi boy, mina lo ihlo siyafuna. Wathi lo mfana phatho, wathiwa no, wathi rakha, wathi no. Zisho la siyahamba siyekhaya. Wakhala emkolo, roko papa. Why? For 18 years. That's why in the Bible, oh my God, Jesus called them to himself. Just what I said again. Laba bezi again. Bangena endleleni. He called them to himself. Ebafundisa code of ethics, code of conduct. The culture. The culture. The culture. Just like this. My generation. John. Jesus understood. What the audience era John. John umbona God. But there comes a Lamb of God. Ubani okayidentifiile wakodena. There comes a Lamb of God. No Jesu, why? No Jesu kwamenyezwa. Kwathwalwe indodana yami. Indodana yami. Izweni. Wasuka umoya bathi ubani lo? Nemimoya yemlalela. Kwamenyezwa. Ngibona uMoses ezama ukulamula abantu belwa. Base bayambuza bathi who made you a judge? Aku operatewa unga ordainwanga. Who made you a judge? Ufika amasonto emntakampungose ingane discipline yabantu ekhona umfundisi wayo. Ithi sifunde nonsense. Umpriest uthule ulambile esithini ukhuluma isigwili sesonto. Ngithanda mntaka nogemani uma ethu Davide ungamthinto ogcotshiwe. We don't touch, there is no way that you can touch anointing. You can touch the anointed one. Is vulnerable and exposed in danger. But in time to Saul, David, uma esefile uSaul. Athi mighty has fallen. Ubizindoda ewile nge-mighty. Why athi mighty? Uhloniphi ordination. Ngoba kuthiwa wamemeza uSamuel. Wathi akekho njengalo. Akekho njengalo. Omahlombe aphakeme. Ungalingani nabantu abaholayo. Iba namahlombe amade. Kwathiwa wasebacela umntana uGemani wathi ngicela manikhale njengoba efile nikhale ngeorder. Zingezwe izitha. Wasekhuluma ngejubane wathi ijubane labo belele befile. Wathi bebegijima njengenkosi. Laba makushaya kumgcotsho abakhuluma bakhohlwa ijubane lakhe. Ukuthi begijima njengenkosi. And the sign, we got a problem. Sinabantu ababona icontent kodwa bayizalaka. I use David as a template. Umfana umhlubulile wathatha nebandla. Uma bephuma in his defense uthi niqaphele umfana. Absalom akukhulumi yena mntambuya azikhuluma izinseka zokuthi umzele. Laba basizele. Uma sefile uyakhala ukubengcono kubekufamily. Because if he failed to be a good father, be a good son. And if he failed to be a good son, be a good father. Sishayile uNkulunkulu izandla egameni kaJesu.